أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ungahlanganisi amanga neqiniso. Ungagubezeli iqiniso ulazi. Wazi kahle ukuthi ugubezela iqiniso. Bafowethu, angisasisho mina isibongo somuntu ngoba ngihlonipha isibongo sakhe ukuthi kuzosuke kululazeke sonke isibongo hayi yena. Kunobaba ke oyiNazaretha oloku ebhizi etshela abantu ukuthi balambile yena uyasebenza ngoba uShembe wathi abasebenze. Uthi lo baba lo ayika ngisayikhuluma enhlamba vele inhlamba ngathi bayifundiswa ngathi enye yezinsika zakhona. Hayi enhlamba ngisayikhuluma. Uthi lo baba uShembe akayena umprofeti. uShembe inkosi yamaNazaretha kodwa akayena umprofeti. Kusho lo baba abathi uShembe umprofeti uyabathuka. Kodwa mina ngazi ukuthi uIsaya igama leli laka Isaya igama lomprofeti. Alithola noma wazetha lona ngo1906 uma ngabe ebhabhadiswa eWeseli. Kodwa namhlanje lo baba uyaphika ukuthi uShembe umprofeti. Okay fine. Angivumeke. Uthi ke uShembe watshela amaNazaretha ukuthi kumele asebenze adle izithukuthuku zawo. Kusho lo baba lo. Uthi ke umbuzo wami ababo abaholi bamaNazaretha basebenzaphi? Yiziphi izithukuthuku zabo abazidlayo uma bengadli izithukuthuku zabanye abantu ngoba abantu bayahamba bayosebenza bese babuya bazobaqola egameni lomnikelo. Akasichazeleke ukuthi ke labaholi babo bamaNazaretha basebenzaphi? Qinisile impela neBhayibheli liyasho kuAdam ukuthi wena Adam uyodla izithukuthuku zakho. Yiziphi ke izithukuthuku zalabaholi babo abaqola abantu izimali zabo abazisebenzele kanzima? Lalela. iBhayibheli masilifunda lithi uYeshua lo esenimiza ngoJesu namhlanje iprofession yakhe wayesebenza wayewumbazi. He was a carpenter ngesilungu. uPaul wayakha amathende awadayise, wayedayisa amathende, that was ibusiness yakhe. uPetru nabanye abafundi abaningi babe amalukuzana babedoba izinhlanzi beyidayisa. Laba bena abaholi basebenzaphi? Yiziphi izithukuthuku zabo abazidlayo ngaphandle kokuthi badle izithukuthuku zabantu njengoba beqola abantu nje imali zabo? Awuphenduleke wena othi wena uShembe akayena umprofeti and uShembe watshela abantu amaNazaretha ukuthi kumele asebenze adle izithukuthuku zawo. Labaholi benu abaniphethe basebenzaphi? Mbuzo wami nje loyo, ngiyabonga. Bese yehlisaya ngasenhlambeni, hayi ngoba hayi cha inhlambo oyikhipha ngomlomo iyathusa. Size sibone sengathi ukuthuka inhlamba enye yezinsika ezimise inkolo yobuNazaretha ngendlela nje ukhipha inhlamba ngakhona emlonyeni. Awukuyehliseke ngasenhlambeni. Siyabonga.